Ngani zakwethu ngithi angenze le video khona manje naye enye video ephuthumayo kunomndeni ade ukhona lana wakhumalo usuka eNtuzuma kuzohlola kodwa ngohlolelanga izathu singawuhloleli ingoba abangiphethe bavele bathi lo mndeni lo udinga ukuhlola udinga inhlambuluko yengxoxo ngase ke ngiqala ke ukukhuluma nabo ukuthi kwenzakaleni ini kwathi makushona babo wabo bangaba nokuzwana lo wayekade imfuyo kwathiwa ufuna ukudlifa izinto efana lezo nganza kwethu it's very important ukuthi makushona inhloko yekhaya sithi have a look ukubheka ekuthenini ukuthi ubani ozosala ekhaya ebheke izinto ukuthi zenzeka ngendlela efanele. It's not always the case ukuthi mhlambe ilo omdala noma kwenzakalani, but it's always the case ukuthi kusokuyiloyo oyimisele ngempela ukuthi lento le ayenza. So ngiyacela ngani zakwethu ukuthi uma senza izinto ebandakanya idlozi noma umnikazi wemfuyo noma umnotho osuku ukhona ekhaya kube khona a form of transparency sikwazi ukuthi sikhulumisane ezimndeni sikwazi ukuthi sibonisane ezimndeni sikwazi ukuthi sixoxe ezimndeni singavumi umndeni ongaphandle ukuthi uinterfere ekhaya ngoba akuyona yonke into lesson of today ukuthi akuyona yonke into elashwa ngomuthi. Ezinye izinto ziyadinga ukuthi zilashwe ngesimo somqondo ukuthi sibonisaneni ukuthi hayi makunjena ubani be-wrong kanjani nje straight sitshelane nje straight 99 kwasho uJubjub 99 sitshelane nje straight ukuthi hayi le iyabheda lena i-wrong. So ngiyacela ngani zakwethu ilesina namhlanje le video lena ningayithathi kancane niyibone ngathi iphansi kunezinto ekini ezinembethe kunezinto wena nodadewenu ezinembethe ezinezinto wena nomkakho ezinembethe kunezinto wena as an individual ezikwembethe azidinga umuthi zidinga ukuthi wena deal with the issue. Kunama issues angeka sizo umuthi muthatha imali uyidaka utshwaleni uthi wena imali awuyiboni imali iyaphela kanjani yeka ukuthatha imali uyephuza etshwaleni uma wena ubona ukuthi izinto azihambi kahle izinto efana lezi ngesizathu ehlukahlukene in do a self introspection first then ke usungakhuluma kokuningi ukuthi hayi into ethize yenzakala kanje ini kanjani. So nganza kwethu lesson of today Gogo Bathini Mbatha TV on YouTube ngiyacela ngani zakwethu ukuthi let's stay tuned ngizolo nginilehlela nje nama videos lapho ngikhuluma khona ukuthi kwenzakalani khona umuntu ade afikile in qaphelani ke lokwazi lokho ibongo namagama abantu engisuka ngikhuluma ngawo it's not the true in Thokozani identity. It's because of I respect privacy yabo the same way I respect privacy yakho. So don't be scared ukuthi ayi ngizoya kushando bese kathatha ingxoxo yami ayibeke njengoba injalo lese ngisanda ukukhuluma nayo into engikhe phezulu entweni eningi okwakufanele babe ngikhuluma ngayo. Ngiyabonga ngani zakwethu ivideo namhlanje 4 minutes on point. Thank you very much for tuning in Bathini Mbatha TV.